Namuhla khona-ke ucele ukuchazelwa ngoZamlandela, wona lo ovela la esithombeni. Uma-ke nawe unombuzo sicela ukuthi ubuze kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi sikwenzele yakho ividiyo sichaza-ke lokhu ozobe ukubuzile. Ningakhohlwa uku-subscribe. Leli gaqana-ke nilibona-ke la lamabhola nilibona la esithombeni kuthiwa uZamlandela. NgesiLungu bathi i-mothballs. Noma ukhona-ke omunye uZamlandela. Kuthiwa-ke lolu hlobo-ke akumele ulifake emlonyeni ngoba luyingozi futhi lunoshevu. Lo shevu-ke ungagcine-ke usubangela izifo. Ungagcina usugula hlasimpe-ke bathi usuphathwa umdlavuza. Lolu hlobo-ke lukaZamlandela lunephunga olunamandla kakhulu. Kuthiwa leli phunga leli-ke uma nje lingakuhlasela lathola ukuthi ungathini, mhlampe lifika liminingi ungagcine-ke usuphathwa nayikhanda. Ake singene-ke kumbuzo ukuthi uwenzani. Umbuzo ukuthi-ke sibe nolwazi ukuthi uwenzani. Kuthiwa-ke uZamlandela lo ungena kakhulu-ke endukwini yokugqumela ukususa isichitho noma isilwane. Leyo nduku-ke isuke ithakwe izinduku ney'nduku ey'fana nomsuzwane, ishaladi lezinyoka, umvuthuza kanye nezinye-ke iy'nduku ey'ningi kuthiwa kuyahlanganiswa. Lolu hlobo lukaZamlandela lubuye lungene nasendukwini echela ekhaya. Induku-ke le kuthiwa ixosha-ke abathakathi. Uma wukuthi-ke hlampe ekhaya nisola ukuthi khona abagangayo noma kukhona abagangayo, kuthiwa-ke iyasiza uma nichela ngayo abathakathi bayabaleka. Kuthiwa-ke luyangena-ke lolu hlobo lukaZamlandela nalapha kuyisimonyo sothando. Kuthiwa lungena-ke kuy'bungu zokudonsa. Lolu hlobo lukaZamlandela luyasiza nasekugezeni amabhadi. Ngakho-ke luyangena kwezenhlanhla. Ngiyathemba ukuthi-ke sonke silutholile ulwazi. Kuthiwa-ke liyasiza futhi nasekuxosheni iy'nyoka. Utholukuthi ekhaya ninenkinga yey'nyoka hlampe lihlale kufike iy'nyoka. Kuthiwa-ke uma niyaye nichele ngawo uyasiza nakhona. Ngiyathemba ukuthi obuzile uphendulekile. Noma unombuzo ubuza kwi-comment sobe sesikwenzele eyakho ividiyo ngokukhethekile sikuchazela lokhu ozobe ukubuzile. Uyakwazi-ke nokuyohamba lapha ku-TikTok ufike ucele inamba ka-WhatsApp. Sizokunikeza ukuthi uzosibuza khona njalo ekuseni uma-ke kukhona-ke umbuzo onawo noma ufisa ukucaciselwa ngakho. Nisale kahle.